Engane yakwethu. Gaze ngane stress, uyangizwa yini? Yini manje? Ave ngidlala le ntombi kaMbongeni noma wengane ngabe intombi engabe yini? Hawu. Ungilethela usiguqa kusho ukuthi ungilethe vele egula nje. Hawu. Usiguqa akaphila angiyazi nalento uyagapalata umntwana uyinto yonke. Yaze gula ingane kaMbongeni wenkosi yami. Hayi bobaki. Angisazi ufuna ngenze angilalanga nje ebusuku, angilalanga nje ebusuku. Uke wamchatha kodwa. Ngizamile umchatha ngivuka ngachatha ngoMagumede ngafaka discipline ngenzani. Iyaphalaza liyangane ikhishwa isisu. Hayibo yazi yagula ingane nomntana wenkosi yami. Angibazi ubuthongo. Oh. Manje ngithi angizela ngizobheka ukukhulula ukuthi ngeke yena ngibhekele yena nambone ukuthi ithini into yakhe manje yana. Akambuke nje uzombona umuntu odokotela ukuthi unjani manje yana. Ulele udwambuke manje ulele nje. Uyajuluka nje kuphela uphefumulela phezulu. Eish ya usho ngoba vele ufundela zona lezi zinto zosana. Phela ibona abantu abahlala nodokotela ayikhona uyibambile emakhelwane yabona ke la ngijabulisa Nkosi uyafunda futhi yabona uzoba yinesi nje lihamba phambili. Ayibonakala indlela serious ngayo serious kakhulu. Kodwa inkinga yamakhelwane phela uzophazamiseka manje masuthi ake lapha ingane. Makhelwane isikhathi esincane kanti uyolala khona yena ngisho ukuthi kawulala. Uyaphuthuma yabo nje kumanje uyalungisa nje uyahamba esikoleni bayafunda phela ngempela. Uzophazamiseka esikoleni ngeke kwazi. Usho ukuthi makatha nje iminute nje udlula bheka ingane kaMbongeni ingane kamfowabo. Sengathatha sekusho ukuthi sokuzodla ama-hour kuyena. Wemasibisi ukuthi awukwazi ube nengane ifundele ukuba yinesi. Uhleze ebhizi umuntu uyafunda uyangizwa yini? Ulala nje ebusuku ngabo 12 nango1 uzalaliswa yimini. Nje yabona nje kunzima ukuba nengane efundele ubunesi. Angeke uzwazi ke phela ngoba laba babefundela ibhamu ukudubula umuntu elula nje. Kodwa lo ufunda kanzima angifuna aphazamiseke emakhelwane ngeke kulunge. Ngeke kulunge nje enhloko ngiyakwazi. Hayi ngezwe ngane yakwethu. So usho ukuthi mengabe iyafala yangane yaMbongeni kulungile ayife. Ngeke izife ingane kodwa phela shuthi mhlawumbe usangithini manje ngoba angishola ukuthi angisho ukuthi akayiqubula yena esibhedlela esebenza khona. Ngithi akayoyibheka ukuthi injani. Ubona kanjani nje umuntu osebenza namanesi osebenza nodokotela. Ubona kanjani isimo sayo yini engayenza. Akunankinga kodwa phela mhlawumbe makhelwane shuthi kuyofaka kube khona imali ozoyikhipha ke phela umkhokheli. Ngeke ayenze mahala yonke lonto uKhululiwe. Hayi kulungile. Sokuwena imanager yakho sowusho ukuthi uyakhokhelwa akakhokhelwa. Cha phela ngithi ngiyamfundisa ngemali yami mina engikhokhayo. Kuyabiza ukufundisa ilontusha lezi zinto zokuba yinesi. Kuyabiza kufanele nje ukhokhe impela. Ngoba ngithi uyacabanga uzofanele mhlamba akhiphe nanemithi le abafunda ngayo esikoleni. Ngiyacabanga mhlamba kulanemithi abayisebenzisayo. Ziyabiza zonke lezo zinto. Kuyomela ukhokheke emakhelwane. Hayi kulungile makathi angezi. Kodwa ngimbize ke nawe bevele elungisakala. Wekhulu. Mama. Awuze bakwethu phela uzozube late manje. Lula ngala. Nazuqinisile. Asinangibanjisela yini? Uyakhulu mntanami. Uyaphila? Ngiyaphila mama nje. Uyaphila sandwa sami ngiyakucela mntanami angiqondile ukukulibazisa ngiyakucela nje. Lapha ngigulela usiguqa lapha lengane yaMbongeni. Iyagulela engane kuyajuluka kucinena kuyinto zonke kuyagapala angisazi ufuna ngitsini. Ngosamabe right. Aphola umfana. Cha mntanami ngifuna ukungibhekeleni ukuthi unjani manje yana mhlambe kukhona ozokubona njengomuntu phela ohlala nodokotela. Ngiyacabanga nawe ekufundeni kwakho khona into ozoyibona ukuthi manje yana yini esingamenza yona ngingamthini manje yana. Angazi uchaza ukuthini ngoba mina angihlali nodokotela ngihlala uma nongoneni. Kancane kweKhululiwe ngane yami. Mhlambe angazi masibisi into emdida uKhululiwe ukuthi phela usafunda uKhululiwe akakabi inesi ngokusemthethweni. Kucishe into emdida ukuthi abakafiki kulesi sahluko la bekhuluma khona ukulapha izingane uyabona into kanjalo. Cishi lokho mhlambe basalapha lokho kunye. Lokho kokuthi bathi phefumula abakakwenzi. Abantu abadala nikhuluma ngani manithi ukulapha izingane ngoba mina eyami ingane ilapha uma. Cha sisho esikoleni angithi njengoba ufunda Khululiwe njengoba ufundela ukuba yinesi. Kuyalashwa phela ngithi clash izifo ezahlukahlukene uyabona kuthiwe nje hayi mina mhlambe uvendle uyabona zonke izimungu lezo zinto nje ke futhi zingasekuqaleni ke mangicabanga nje lezi zinto zenzono because mina name ngumungwane ngoba mina ngiyi-beauty therapist isimungwane ngiyadideka kakhulu angazi mhlambe kuzofanele sikhulume nangesizulu le ndaba siyichazela ngesizulu ukuthi mina ngokwazi kwami uKhululiwe ngihlezi ngibona uvuka la ngazi ukuthi mina ufundela ukuba yinesi. Ilokho nathi asitshela kona nje ngicabanga ukuthi nje bonke omama bala kule ndawo bazi ukuthi wena uyinesi. Nayo ne-uniform yasho nje ukuthi uyinesi kanti kwenzakalani mhlawumbe uma nabo bonke abantu bakule ndawo babetshela ubani ukuthi mina ngiyinesi ngoba mina angikaze ngize ngitshele umuntu mina ukuthi ngiyinesi. Ke ngane yami sasizwa ngayo ma wakho. Ufundela ini kahle kahle wena uqoqelani kanjena kanti ufundela ini? Mina ngiyi-beauty therapist. We beauty sizoxabana ngempela.
Yini yona leyo ngane ite kona lokho kuyini kona lokho uchaza. Asitopolozi yazi mina Angithi ngiyakhumbula ngale nkathi sihambile selapha esilo samanzi. Bafike bakupenda ubuso bakho nami bangipenda ubuso bami ngase ngiyachazeka nami ngabona ukuthi cha uyona lo msebenzi impela lo ozongenza ukuthi nami ngiphumelele sihambe sohlala le ku double story. Hayi mina ngani yami nje ukutshela iqiniso anginayo inkinga nento yakho yenzayo. Kuphela nje ukuthi bengicabanga ukuthi phela uyinesi njengokusho kwama wakho. Kodwa ngani yami lokho kwenzayo mengaba wena kuyakujabulisa futhi ikona impela lokho engangikhuluma noma wakho ngithi akathatha imali le kangoneni ngoba naku ungoneni eziblexa ngeziblexa zemali akayazi ukuthi wenzani. Ngathi akathatha imali bahambe bayokufundisa lokwenza inzipho kokwenza izinwele ukuthi ivitha abantu inwele kwenze neziqhome ezibomvu ebantwini kona impela lokho angithi ngifuna ukuthi ukwenzeke mina. Masibisa ume ngendaba eziqhome ezibomvu. Yey wena ungenzelani isilimo? Ungenzelani isilimo akhululiwe? Ngikhipha imali yami yomntana yami yokugcina. Ngiyokufundisa ngazi ukuthi mina ufundela ukuba yinesi. Ungithethe uyofundela yini yona lento le kwenziwani khona lapha? Konakala Mina mama ungibheka nje ngifanele nje ukujova izinqa zabantu ezinotshwayi. Ungibuka nje mina. Oh awufanele lokho kufanele yini ukuphophotha abantu uzoba yini angithi mawufundela uinesi. Abantu babe bahle ikona ukungifanele ngoba nami futhi vele ngimuhle. Mawufundela ukuba yinesi engangithi ubuzoba yinesi. Uzoba yini ke yona lana kulento yakho? Ha umpophothi. Therapist. Sekuchazelele Uzolimaza umuntu masibisa. Hayi akho into ozomlimaza. Hayi akho into ozomlimaza wena. Kodwa uma ucabanga nje kube nami kube bengunesi ngempela noma bengifunda ukuba unesi. Ngaba ngimjovini ungoneni la alale aye ukuyogqekeza abantu. Ngimjove ngomjovo wami la ke ngani yami. Idle exabeni. Ngicela ungangesilima mina ngihlezi ngigada nezingane zakho lana. Usuku nosuku ngazi ukuthi ufundela into esile mina. Uzongisiza kanje na kwesisi? Uzongisiza kanje? Izingane nje gogo nawe zakho. Ngicela ugumule lo mjiva yakho. Uhambe uyogada izingane zakho. Angigadani nayo ingane ke mina. Ngeke phela. Makatha emsebenzini. Hayibo, awusafundi ngisho noba unompilo kuba unompilo. Kahle wempilo. Ngilindiwe lapha iclient. Kahle. Ngeke ngangothi unompilo. Ini yona uyophophotha abantu. Hayibo wempilo hlukana nengane. Letha la awuyikwa. Makatha yini inkinga yakho? Yini inkinga yakho? Letha la lesikhwama wena. Ho, bazonza uhlanya nje. Wongabe ingane unesi mengabe ufuna uba unesi. Wongafundela ngani bonesi wawunethuba lonke lobonesi hlukana nengane ifundele into eyithandayo ingane uzophimisana namo namntanami la hambe uyokwenza into ethandwa inhliziyo yakho usodlala uma wakho la lo phetho ukhohlakala awusale la wempilo ufuna unompilo ngithi mayi hambe lokho unesi yazi angiphoxa ingane kodwa bakothe zingaki izikole zokufundela ubunesi umuntu ufundela ukuphophotha abantu yazi ngisho khona esilapha la kuwe street ngo 1.5 nje uphuma usune certificate sakho sokuba yinesi 1500 uphuma usuyinesi uyofundela ukuphophotha abantu cha uphilile khululiwe akaphilile nje ukhululiwe angizalanga mina ngabo lamathumbu hayibo sho sengizokwenza njani sengizoqala phansi ke sengizobenza njani bonke lawo makhelwane nese ngabatshethi nginengane efundela ukuba yinesi sengizothini mina azwangicika umuntu ufundele yona leyo nto yopenda izinzipho yokwenza abantu babe neziqhome ezibovu ubathithi vethe nezinwele ngoba nje ngibenza nje impela ngangithaba ukufundisela yona lonto awume ngeziqhome ezibovu okay ishale ukuthi abantu beziqhome ezibovu Siyabonga kulaba abasubscribe kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi Sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni Ubakhafelani pho ngiyacikeka mina Why ubakhafa Nibuke ni like and comment lapha hayi bakwethu Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye Bye